Angithi bhuti wami ingakho ngithatha isinqumo sokuthi namhlanje ngizokhuluma ngoba nami ukuqala ukuthi ngithole ngayo yonke lento ngithole emveni kokuba unkosikazi wakhe echithekelwe yisisu kwesithathu. La uma wakhe ayethume mina ukuthi ngiyofaka umuthi entweni yakhe yokuphuza. Mina ngangitshela umuthi okay wena shothi wena ngihlangene noma ngihlangene ngomkami ukunike into ukuthi uyifake kumkami wena ikanjani lo ngayibona wena efaka kumkami ukuthi ulala ingane zami. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli no-Longstar. Namhlanje sihleli nodadewethu othi naye unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Yebo sawubona. Njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Olibingelela babukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani nonke babukeli emakhaya. Ngiqhamuka endaweni yasePietermaritzburg. PMB. Yes. Okay. So awungixoxele ukuthi ubekwa yini lesi sihlalo namhlanje? Siswami njengoba ngila namhlanje ngifisa ukukhipha imfihlo enkulu esengiphile nayo isikhathi eside ngithi ngiyazama ukuyiziba but ngiyabona ukuthi iyangidla and nawe uyabona umhlaba uyabhubha kuyashona so angifuni ukufa nginomthwalo. Kahle uzohlanza izono. Yebo ngizokonyuluka nje. Okay, so imfihlo yakhe iqalaphi indaba? Kahle njengoba wazi na ukuthi amathuba emsebenzi ayantuleka ne. So ngicine sekungilida lokho ukuthi ngicine ngoba isisebenze emzini womuntu. Ngithema ngisebenza ke lapho bebengiphethe kahle. Angiqale nje ngikuveze lokho bebengiphethe kahle kakhulu kangangokuba usisi lo obekuyena ebengimnakekela kakhulu ubengithathisa kuwadadewabo. Lokho okuhambe kwahamba ke kwaze kwaba sekugena isandla sesithathu okuma umfana which is umamezala walosisi lo ebengibasebenzele. Bahlala ndawonye bahlala bonke? Umamezala ube nakho ukufika ngokuvakasha wagcina esemuva in njengoba nami bese ngihlala khona so kwafana nokuthi sesiyifamily. Okay. Yes. But ubeyilala kwi-room engaphandle ke kufana nokuthi nje ubese baleni liyi-1 kuhlukene izinto. Okay. So ekufikeni kwakhe kumamezala benginakho kungamqondi kahle but njengomuntu omdala ke nawe uyabaza abantu abadala babuye ba-actele strange. Ube nakho ukuthi okay ngifika ngafika umakoti ekhulelwe isisu sokuqala. Okay mayekhulelwe umakoti umamezala kodwa bekubona ngathi akakujabuleli lokho but ngingazi ngoba bengingazi ukuthi umsuka wakho yini. Okay akuphelanga isikhathi esingakanani sanyamalala isisu. Nami bengeke ngibuza ukuthi ngobani. Kwenzaleni ya? Hayi izibakale ke indaba kumkhwenyana zami ukukusungumela ukuthi umngakho abe right. NgoNkulunkulu ke baphinde futhi kube khona omunye umntwana ohlalayo. Hayi nakhona futhi dukuduku nje futhi sinyamalala isisu. Lokho kwesithathu ke futhi esekhulelwe hayi siyibheke le ndaba nomamezala ukuthi lento elokhenzeka kumakoti mina ngisayiqondi ngobani phela nami bese ngimthatha njengoma wami njengoba bebengithathisa komndeni. La kuyena umuntu omdala egcekeni. Yes no ukuthi wangiwelcome kahle nje into ya right. Ngithi lento eyenza kumakoti isiyangithusa njalo umakoti uyakhulelwa but isisu sivele sinyamalale. Athi yena unali ikhambi lokuthi isisu sibe khona kumakoti azalene ingane ephilile eyomqemane. Okay. Njengokuthi ke uma wentombazana uma umfana so kufana ukuthi uma wayo intombazane le ngimthembeke nami futhi indlela ngiphethe ngayo ngenze ngabona ukuthi okay kumele ngimthembe yes. Anginikeze ke lento isaconsinyana nje ayiqondakali uketshezinyana athi ngizoyithela la entweni yamakoti yokuphuza. Imake manje ukhulelwe noma akakhulelwe? Ukhulelwe ke manje ukhulelwe kwesithathu. Oh, yes. Okay. Nami ngokukhulu phela unganaki sengijabulisa okay nami ngizobe ngiphatha umzukulu ke cause phela sengifana nowala ekhaya ngithi yabo. Hayi ngithi ngoba lento iphuma gogwa ingane kulungile. Ngiyithathe into athi simfihlele umakoti. Manje ufihlela nomakoti ngoba phela angithi umakoti lenhlobo lengakholelwa kulezi zinto lezi zemithi ukuthi sisuhlale bele ube nezinto osebenzisayo yes. So umama usenza lezi zinto zakudala ngoba awukuzokudala kwakuthiwa uphuza ihlambezo uma ukhulelwe and stuff. So angazi noma kwakuyiphathi yehlambezo yini noma kwakuyini. Okay. So kuthi kusuka lapho ke ngithathe lento ngenzele umakoti breakfast in bed ngimhambisele. Mangifika ngimnike ayiphuze because ungithembile ke kakhulu ayiphuze kuphela 3 days 4 days qale ngibona ukuthi uyashintsha and lento sengiloko ngiyihambisa yabo ngoba phela ngenje ukuthi iyamsiza ngosuku lokuqala nje waba nesiyezi wathi inhliziyo iyacamzela ukuthi akaphalaze sathi hayi ama symptoms okumithi impela lawo so all right. Then ngosuku lesithathu hayibo umakoti sponsor kuyashuba manje usesuka lapho wayebuyisa igazi esewumuntu phalaza igazi singasazi nathi ukuthi kwenzakalani kwaze kwabuya umthatha umkhonyana wakhe umusa esibhedlela. Mayemusa esibhedlela kwafike kwavela ukuthi kuno poison alokhu ewudla. Okungithuse kakhulu ukuthi akekho umuntu ebengimbhekile ukuthi engase emfakele into engathi upoison yes.
So mase sengiyibukisisa kahle lento ke nami ngiyithathe lento enginika umamezala wakhe umakoti ngithi angeke ngihambe nayo nami ngiyoyi-check-a ngokwami. Mangiya kodokotela bengibhekela lento uyavela ukuthi upoison futhi oyingozi kakhulu kangangokuba ngisho isibeleso sakhe umakoti sesilimele akasezuphinda akwazi ukuthola omunye umntwana. Okuyila ngidecide khona ukuthi nami angivele ngicele empunzini ngingabe ngisaba khona ngisho ebaleni. Wait, but-ke usuyitholile yonke le information awuphindelanga back to umamezala uyombuza ukuthi imayelana nani lento? Ngangifisa ukuthi ngikwenze lokho sisi but ngabona ukuthi okay mangiphindela ngibuza and nami nginaso isandla ngoba wangithuma ukuthi ngofaka ngithi lapha ya. But wena wawu innocent lapha ngithi awungazi ukuthi uyalekelela. Yebo. Kodwa angithi ukubona ukuthi kwesinye isikhathi umuntu mawukuthi uyisebenzisa sakhe unayo ilungelo lokuthi akugcindazele ongagcina sekenda lapha sekuyimini umuntu obenza yonke lento ngoba phela mawuzokhumbula kahle mina obeyisebenzi la. So umamezalo bethi noma ekufakile lokho akufakayo but mina ebengiseva ngithi ngitrain nikeza umakoti so ekugcineni mina engagcina ngicindezeleka kakhulu. So is it possible ukuthi ke na ngoba de lokho eluzizisu it was umamezala isandla sakhe? Yebo sisi kunjalo impela ngoba ngithe mangibhekisisa lo poison ovelayo kumakoti because ngalitshontsha ngisho ikhadi ke lakho umakoti ngabheka ukuthi igama lini la poison lelo kuthiwa ube lokho eliphuza ngathi mangibheka leli libhalwe ekhadini naleli lalomuthi wawo kumina nganginika umamezala it's one and the same thing. Umehluko ukuthi ke esanginika umamezala kwangingakhombisa ukuthi upoison nanokuthi nami angizange ngihluphe nangokuthi ngilokho ngifundisisa because bengimthemba kakhulu. But ke mawubuka ke I relationship usahlile egcini aba khona ama red flag here and there. Like ke na kwesisikhathi siyawa dismiss vele sithi I'm overthinking it. But masuphindele emuva ukucabanga ama red flag ayekhona kwakuyimapi? Engathi umamezala ube nomqondo ukuthi umakoti udla imali yendodana yakhe sigcine ngasamnaki ngendlela efanele so useyabheka ukuthi yena mangabe ukuthi umakoti uzala ingane engagcina kusho ukuthi yena engasatholi ngisho isenti yena umamezala ube naye kahle umuntu emqondweni abefisa ukuthi azalele indodana yakhe ingane kahle befisa ukuthi azoba umakoti wakwakhe not lo okuyena omakoti. So lokho wena ukuthola nini? Ngithe mase ngilandela kahle nami lento ngagcina sengiyisondeza ke phela kumamezala sengenze ngathi ngisayida naye but ngangaveza ukuthi ngibonile ukuthi ube mpoison ngaveza ukuthi kahle wena mama umbheka lo makoti umfanele yini ubhuti yabo ngoba bese bengithatha njengomndeni so nami bese kubhuti nosisi noma ngibuza ukuthi mawumbheka umfanele yini ubhuti wabe sekuveza ukuthi hayi akaboni nje umfanele akaboni futhi kukhona umuzi ongavuka yena kunentombazana ayazi yebikhula lapha phambi kwakhe abonayo ukuthi ingamesha kahle kakhulu nobhuti and ingakwazi ukuthi izale abazukulu naye akangakwazi ukubakhulisa. So kwase kungivezela noma kwangicacela ukuthi kahle shuthi yonke lento ebiyenzeka umakoti olalo ngichithekelwa izisu nani ube nesandla yena umamezala because akamfuni umakoti. Yes. Sure. And then indodana yakhe ke yona umuntu onjani? Ubhuti ube umuntu olungile kakhulu futhi ebemthanda umakoti but ubekhulelwa kakhulu uma wakhe. Kodwa when it comes to umakoti ubekwazi ukuthi hayi lokhu mangathi angihambisani nakho okungangokuba ngisho bethatha isinqumo sokuthi bayaganana wayengakusupport umama lokho but ngenxa yokuthi ke waye-insista kundodana lokuthi hayi mina ngifuna ukushada nalo ma angikwazi angikwazi ukuthi ngithathe lo muntu ngoba ethanda wena shuthi phela ngimshadela wena so kushuthi wagcina emnqobe ngalelo ke okuyilapho engize ngathola khona ukuthi umamezala lo ushiya isithabathaba somuzi ngoba eze wakhetha ukuzolala kwi-backroom yala emzini wendodana yakhe ngobani efuna ukufeza inhloso zakhe kumakoti Yo ngikuze uthi kena akhathi usanda ukuthola yonke le information usubhale 1 no 2 wapakisha wahamba. Yebo. So manje ke usisi ke wathini kuyena usupakisha uhamba umshiya esaseyinhlungwini nje ulahlekelwa nayi ingane. Abona nje lapho seswami angazi noma ngithi ngizoqala ngokuxolisa ngoba ngamqambela amanga amakhulu kangangokuba ngathi kushoniwe ekhaya so I need to go there ngokuphuthuma umuntu osekhipha kwasana emasentini ayinawo ukugcina khumbula lo muntu naye usenhlungwini lokho elahlekelwa abantwana so mangikhuluma ngokushona vele uyathinteka. Yilapho engibona khona ukuthi nami ke ngaba nesandla ekutheni ngimlimaze because ngaqamba amanga ngento futhi ebhlungu eyamvusela ubhlungu kwaze kwaba ukhipha ngisho imali yokugcina wathi nansi kwaba umuntu ozothenga igross ezolekelela emgcwabeni yabona nje wazinikezela kakhulu ukuthi angisize because bengibasebenzela yabo. Okay. So manje ke ngoba sizomfonela because I believe ukuthi si confessa kuyena ngithi ngoba sizomfonela ucanga ukuthi uzoyithatha kanjani le ndaba. As much as ngimazi umuntu olungile but nami kuyimina ayibengeke kube lula ukuthi ngikwazi ukuyimukela lento noma ngidlulise nje kanjalo ngoba yona ubuzwile ubhlungu. No, that's true. Yo
Hayi nezwe lababukela emakhaya ngathi banzima every day yo. Kodwa akasimthinta umakoti simazise ngalolu daba sibone ukuthi yena uzothini ngalo. Ngathi akalibambi nje ucingo. Simzame futhi. Kunganjani uma ukuthi asimtholi sithinte umyeni wakhe? I think nalokho mhlambe ngingasebenza kangcono because vele isibindi singibhekane naye ngoba esingesebebikho mhlambe ngangcono umyeni wakhe. Okay. Okay, no akalibambi. Ake sizame umyeni wakhe ke. Sawubona bhuti unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? No? uLungstar. Oh, okay. Yes, waka Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Uhlelo? Oluthi sikhipha izimfihlo. Oh, okay, ngilale. Yeah, la e-studio ngihleli nosisi owayethi kena wayekusiza lapha ekhaya esebenza. Hawu. Oh, okay. Yeah, ngisacela uma uphudlebe bandla umlalela. Ungibambile nje. Hayi ami. Sawubona bhuti. Yebo sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ngiyathemba usisi Lungstu bese kuchazelela ukuthi ubani okhuluma naye. Ngicela ukuphamisa ivoice angibuzwa. Ngithi ngiyathemba usisi Lungstu bese kuchazelela ukuthi ukhuluma nobani. Kahle kahle ngizoconfessa la kuwena. Bengithi ngifuna kahle kahle unkosikazi wakho kwasho ukuthi ke masimzama ucingo nasimtholi ngase ke sidecide ukuthi sithinte wena. Ngizoconfessa ngikutshela isizathu esenza ngagcina ngithatha isinqumo sokuthi ngihambe lapha ekhaya. Mawukuthi uzokhumbula ekhaya nje wahamba uthi kunomncwabo kini uyabuya. Yebo ilokho impela bhuti ngikufonelile nokudala ukuthi ngicine sengiza la kuhlelo lweBlack Life. Hawu. Okusho ukuthi akukhona ukuthi kwakuumncwabo ngitshena okunye. Yebo bhuti kwangasiwa umncwabo. Hawu. Bengicela bandla ukuthi ungiphe ithuba ngichaze angalili ngabe usungishaya ke ngamazwi khona ocingweni kodwa mina ngizobe sengikugonyolekile okungaphakathi. Hayi ake ngithi ngizokulalela kodwa ukuthi ukuphakamisa ivoice ngoba ngikuzwela phansi. Yebo ngithi angikwazi ukuthi njengoba ububona ningabathola abantwana ninonkosikazi wakho. Isizathu salokho bekuma wakho. Kuma wakho nje awumeke athi uma wami ungene ngathi manje enganeni zami engayitholi uyena kathathe ngitholela ingane. Cha akusiyo bekutholela ingane kodwa uyena obedala ukuthi unkosikazi wakho ethi mayekhulelwe mase isu siyachitheka. Hayi. Kwangathi usushintsha inkulumo ke manje uma ngeke ayenze leyo nto ngami yini lento ngitshena. Ngiyaxolisa bhuti wami but iqiniso lemsulo lengitshela lona. Kanjani manje into enzekeni leyo ngaphela mangikhumbula kahle unkosikazi wami sekungokwesithathu manje ngithi ngiyazama ukwakha naye ingane kodwa eba nenkinga ziphuphuma izisu into eyenzeke nini kanjani yonke leyo lento ngitshena manje wena. Angithi uzokhumbula bhuti wami ukuthi ngenkathi emithi kokuqala unkosikazi wakho sathi masichitheke isizwe wangakusungumela lokho ukuthi umuse kodokotela ngesimo sokuthi uma wakho wathi no into ejwayele vele ukuthi yenzeke makuyingane yokuqala leyo. Ma ucabanga kwangayini nje ayidala ukuthi aza kugcina sekuvimba ukuthi umuse esibhedlela. Hawu. Okay. Phela angiphithanisa ikhanda ke manje kodwa ingqondo angisakuzwa ke nalombuzo obuzwayo ngathi sengikhuluma nomunye umuntu. Akusuyo auntie abekade ngisiza la ekhaya engikhuluma naye. Uyena bhuti okhulumayo. Manje zonke lezi izifihlo kuzazi noma usho ukuthi benihlangene noma ngosingane. Nothi ukuthi besihlangene but
Angeke ngiphike ukuthi ngagcina sengimsiza but bengingazi. Leyo uyazi nini ngoba usuzongitshena manje sekungokwesithathu ngoba ngithi ngokwesithathu manje kwenzeka kumngane. Yebo. Wena ukwazi nini ke lokho ngoba uzongitshena manje uma ngabe uthule nefihle engaka kanti uyinhloko yomuntu kanti wena wawungisiza noma wawubulala umndeni wami nawe. Angithi bhuti wami ingakho ngithatha isinqumo sokuthi namhlanje ngizokhuluma ngoba nami ukuqala ukuthi ngithole ngayo yonke lento ngithole emveni kokuba unkosikazi wakhe echithekelwe yisisu kwesithathu la uma wakhe ayithume mina ukuthi ngiyofaka umuthi entweni yakhe yokuphuza mina ngangitshela umuthi okay wena shothi wena ngihlangene noma ngihlangene ngomngami ukunike into ukuthi uyifake kumkami wena enjani lo ngayibona wena efaka kumkami ukuthi ulala ingane zami. Angithi uzokhumbula ukuthi kudala kwakukhulwa ngalento yokuthi umfazi mayekhulelwe kumele aphuze ihlambezo nani nami ngangicabanga ukuthi mhlambe it's one of ihlambezo because uma wakho bengimthemba bengazi ukuthi ngeke enze into engalimaza unkosikazi wakho kanti nami angazi ukuthi uthi lala lazi ngizokwengula. Namanje futhi le nkulumo angikholwa nje sazomele ke ngithola uma kangichazele kahle ngale nkulumo ngoba akakwazi uma ukuthi nenze into enjalo ehlala nomkami yena futhi aphinda kulalo muzi wami lo engithi ngiyawuvusa kanjani yenza kanjani le noma. Ngiyaxolisa bhuti wami kodwa phela uma ukuthi uzokhumbula kahle uma wakho uhamba la ekhaya uhamba uthi kuyongcwatshwa kini wawungiqambela amanga nawe. Yayi ngekho into engangizoyenza kwakumele ngibe nendlela yokusuka. Nawe uyigebenge ngokwakho nawe awuhlangene ngomani awungangitsheni ingane uzibaleke nawe uyabona ukuthi nawe unesandla ukuthi ingane zami ziphuphume kunkosikazi wami. Ngiyaxolisa but yonke lento iphakathi kwakho noma kahle kahle musubeka umaye ngathi wrong nawe unesandla ngoba wena kade ubhala isandla kumkami ukuthi kwenzeke yonke lento. Bhuti wami ngicela ungizwe kahle yayi ngekho nami into engangizoyenza ngoba ngisho ukuthi ikenye indlela ozoyichaza ngayo lento ngoba ngikwazi uyi-understand ukuthi ngase ngiselo umuzi ngacela ukuthi uzongisiza wena kade uzobulala nihlangene noma. Wesithathu uthula nemfihlo isikhathi eside isikhathi useliwazi and ekugcineni uzophuma ngamanga wawungaphumi ingane kahle ungitshela ukuthi kwenze ukuthi nokuthi njengamanje ngikukhole kanjani ngoba wena uqamba amanga wathi kini kungcwatshiwe kanti uyazi ukuthi uhambile izinto ezikanje bathi if umkami wasale wagula washona ubalekile wena ngoba phela ubalekile bengeke ukuthi ubuye kimi wagula washona umkami wazi wena shuthi ngizosela umfazi wazi. Angithi njengamanje ngizama ukuthi ngilungise lokho ngokuthi ngikwazise ukuthi kumanje umngakho isibeletho uzoyibuyisa zonke lezi lapho uphuma ngokuthi uyalungisa. Indlela ozolungisa ngayo yiyo le noma nizohlangana noma nibuyisele izisu zonkosikazi wami ezachitheka. Siyaxolisa bhuti. Yazi angikwazi ukuyilalela le dishe ngamanje yazi ake nje uvala ifoni yakho ngisazozama ukuthola umali ngizwe kahle lento futhi kufanele ngize lapho nihlangene noma uyithu ngoba ngikwazi ukuthi understand lento ngiyizwa kuwe uma wengeke akwazi ukwenza leyo nto. Kulungile bhuti ngiyabonga ngokuthi ungiphi indlebe. Hayi papa ngisazofonela uma ngiyabonga. Yebo. Ngiyabonga sisi. Selivalile? Ngathi akayivali. Hi bhuti. Yebo. Hi ulungisa lo. Hayi kwelungisa nawe yazi ukuba ungifonelana kanti kube benizomosha lo muntu wakho. Awusiyaxolisa but ke ifihla ukuthi uzokhipha ifihlo zokubulala umndeni wami lo muntu wayesiza kanti wayebulala mina. But uyasho ukuthi ke hayi ngoba ayazi umuntu oyenza lento uma wakho. Wayengazi wabaleka kanjani ngoba wabaleka akayange ngicabeni bebaleka. Uthi bengabaleki inkinga ke na ukuthi wakwawufaka nayo lo muthi after nawe angizwa ake uvala ifoni yakho ngisazothola umake ngizwe kahle lento kumanje. Okay. No siyabonga ukuthi ke nosineze ithuba. Bye. Okay then. I think kunzima kakhulu ukuthi ke accept especially ifaka noma wakhe because uyabo akalizwe lama wakhe kodwa wena uyakunemba nje ukuthi uwena. Yebo. Yo this is going to be difficult for umndeni but ke wena ufila kanjani ngoba ethi iza sikhulume le ndaba ucabanga ukuthi uzoya khona. Mhlambe ngoba sengike ngayihlokoloza sengaba naso isibindi sokuthi ngibhekane nabo bekuzoba nzima kakhulu kube ngivele ngasuka ngaqonda kubona ngingaqalanga la ohlelweni ngoba manje seningenzele izinto zalula ngakwazi ukuthi ngiluze ulaka lakho ukuthi lungakanani ngizokwazi nokumelana nalo. Umama size ngithi umamezala wakho uma wakhe yena uzokwazi ukumelana naye ngoba phela uzoyiphika lale ngomhlane I'm sure ne evidence ayisekho
But into ebuhlungu ukuthi-ke na usahleli lapha egcekeni, what if ekhulelwa futhi? Kulokho ngangingazama nami ukuthi ngithathe ividiyo ngenkathi enginikeza lo muthi engichazela ukuthi uzosiza umakoti, ngoba ngangicabanga ukuthi ekugcineni leyo video izophenduka i-surprise kumakoti, abone ukuthi uma wakho bemfisela into e-right. So I think leyo video singasebenzela njengobufakazi bokuthi vele wanginikeza umuthi. Ngaphinda ngayithatha futhi enye ivideo sengimtshela ukuthi sengufakile umuthi, nangesikhathi sengumbuza ngimconfront ukuthi le mithi obungithuma yona nakusekuvela ukuthi umakoti ubedla poison all along, kanti kuza kanjani? Then wayishaya indiva ke leyo, but kuyavela ukuthi ngambuza ukuthi umuthi anginika wona, even though engazange akuphenduleke kulokho. Yebo. Okay, I know, but-ke konke kusebenzana kube kuhle. Sesibonga ukuthi washaya ivideo ke ninikazana ke, because I think ilonto kuphela ke sizoqinisa yakhe case, because right now kuzoba elakhe nelakho shuthi nizobanga ngamazwi. But-ke how are you feeling? Ngizwe ngathi kunomthwalo osukile emahlombe, ngokuthi sengigcine ngikwazi ukuthi ngiphumele obala nalemfihlo sekuyinto engiphile nayo cishe isikhathi esisempela nje ukuba sidenyana, ngoba selongasuka nje khona ngashiya umsebenzi okuyinto ebengiyiphilisa ngayo. Kodwa-ke wawuthola omunye umsebenzi? Okwamanje sesiwami awukho umsebenzi engisawutholile, okungenza ngisola ukuthi mhlambe ukuthula kwami nalento ukuvala into zami. That's possible. Nyo, kodwa sibonga ukuthi-ke na ugcina ukukhulumile, ngoba phela uMamezala usakhona egcekeni namanje. Yo, niyayizwela-ke babukele emakhaya, oMamezala shame namadodana, hayi njalo nje kuhlezi kuyi-battle, buka ngaze kulimala umuntu, ngaze kushone ngisho nabantu. But-ke akusenani-ke, ngoba-ke na iqiniso sesisobala manje, wonke umuntu usezokwazi ukuthi-ke na kwenzakalani. Nomakoti la ekhona, I'm sure usezoyikuyisola xa ukuthi mhlambe khona into lokho eyidla engavumelani nesystem yakhe. Siyabonga kakhulu-ke babukeli be-Black Life TV kwisiqephu esithi-ke nasikipha izimfihlo. Nawe uma ukuthi unawe yakho imfihlo, feel free usidrophele imessage, usitshele ngeyakho imfihlo. Don't forget to share, like and subscribe. NguLungstar, ngithanda kakhulu. It's the Black Life TV.